Manje baba umchunu uma uhamba uthi umama uma uhamba nebonus umama uzodlana nabantwana. Hey, ukudideka-ke kwasemhlabeni. Hayi ukudideka baba, angifuni ukukhohlisa ukudideka. Hayi ukudideka lokho. Hayi ukudideka. Wonke amadoda adideka ngoba nabo badideka. Uyakushiya umfazi uhlezi naye endlini akushiya kweyindoda. Yini edalisi baba ungaqala uye ekhaya uyokhuluma nomama umama mesimbiza ngoba uthi ukhona ngaphakathi mesimbiza umama ethi akasidingi lana thina sokwenza kanjani. Hayi benginovalo lokungena kwakuyena nje kuyonqonqa. Kufanele macingwane into ayenza iphathisa ngamahloni umdala. Lo baba lo uhambile la ngimchazele nje isimo sakhe uhambile la kuDisemba la ekhaya futhi ngezikhathi zobumnandi bebonasile ubaba lo la isebenza khona sebonasile salinda phela ukuthi ubaba uzobuya abuyele ekhaya nemali ukuthi kuzothengelwa ingane ukudla kwaKhisimusi ingubo yonke into salinda ubaba lutho uqhamuka ukuthi ezekhaya ubaba ngicela ungithakazele uzisho zonke ithakazelo ngenza isilimo ngelinye ilanga bhasopo ngelinye ilanga nje ngicela ungibheke kahle ungibuke kahle ungibukisise ukuthi ngimnyama kusho lutho lokho ngoba wena usuthanana nezintombi ezibovu phinde kokugcina namhlanje kokugcina ngci Ngizobingelela South Africa emagumbini amane omhlaba. Ngibonge bafowethu. Ngibonge kuseyena ubongo lo kaMkhize. Balandeli sibani imithi. Ngizothanda ukubingelela abalandeli bethu abaseswazini. Noma abafowethu ngifike eswazini indlela abangijabulela ngayo. Noma ngidlula nje ngijwayele ukudlula mhlambe emole emtoba ngibangijabulela abantu bafowethu nengingabazi. Ngiyabonga kakhulu kusho ukuthi umsebenzi engiwenzayo uyanijabulisa ngeke nikwenze nikwenza kube engikwenza kunijabulisa. Bafowethu la ngokungale kokudla isikhathi ibhalelo baba umchunu uthi unenkinga la umama usemgxoshile ekhaya uthe uyafika wamgxosha ekhaya kodwa ke ngale kokudla isikhathi ngicela ubaba umchunu uzoqala bingelela ababukeli azichaza ukuthi obani yini idatha zabhalela isibani media. Baba umchunu unjani? La ngikhona Sicela ubingelela ababukeli mase siyabachazela ukuthi yini idatha uzobhalela isibani media baba. Ngiyabingelela ababukeli bonke emakhaya South Africa yonke. Yabo into izathu sami esidala ukuthi ngibe la ngahamba ekhaya. Mase ngibuyile kumanje ngihlele eminyango nje ekhaya. Angikwazi ungena ngaphakathi. Umakoti ukuthi afike ngazi uzothi ngoba ngilo ngahamba nje ngahamba ngoDisemba. Uma ngoDisemba uyaphi baba? Uhamba nemali vele yabazi abantu besifazane banjani. Uyadideka nawe uma uyindoda nje udideka ngathi imali isila kuwena. Adideka kanjalo nami ngathatha omunye unkosikazi wale konanda ngazi ukuthi wakhona lapha engisakhoma la. Kodwa ngoba kusekho lutho ke manje sengikhumbula wami phela ngoba ukhona wami. Noma uzukhona. Umacingwane kana usasebenza yini? Hayi. Bengisebenza khona ngoba ibonus ngitholile phela. Ngitholile ibonus. Ngabe ngithi mhlawumbe baba usemdala akasasebenzi mhlawumbe usawasempesheni. Ngibamba phela umadokwana amancane ngithole lokho okuncane ngikutholayo. Manje baba umchunu uma uhamba uthi umama uma uhamba nebonus umama uzodlana nabantwana. Hey, ukudideka-ke kwasemhlabeni. Hayi ukudideka baba, angifuni ukukhohlisa ukudideka. Hayi ukudideka lokho. Hayi ukudideka. Wonke amadoda adideka ngoba nabo badideka. Uyakushiya umfazi uhlezi naye endlini akushiya kweyindoda. Imake. Njengoba ubuya manje. Okay, ngoDisemba. Ingane uzithengele into zokugqoka. Hayi angizange ngenze lutho. Wenza ngalutho nje. Hayi ngakho ngibuya nje ngoba ngiyabona ukuthi Nkosi yami angizange ngenze. Manje uthe wena uma ubuya bowulindele ukuthi umama uzowenza njani ngawo wahamba uholile wengenza lutho ekhaya ubusubuya ungesena lutho manje. Ngicela uxolo nje kuyena mayifika kumina ngimbona ngicela uxolo. Sebenze ukuthi makusebenzeka ubuyise konke kuloko.
Uthe uma ufika kuyena wathini umama? angakamboni ngoba ngisahlele eminyango ngilindelene ibele. Cha phela baba nganothi kumina wena ubiza isibani imida ngoba nakho umama uxoshile. Manje wathi awukamboni. Akangixoshanga yena ngayihambela mina ngayihambela sengiyabuya phela manje. Senginokudideka ke baba. Sengiyabuya sengibuye ekhaya kumanje ngikhele kuvrandi ngilindele yena nibize yena sikhulumeke sikwazi ukukhuluma la. Oh njengoba ubiza isibani imida baba usibizela ukuthi kahle kahle wena ufuna ukuzoxolisa ngathi. Ngizoxolisa nje kubone wonke umuntu. Yini edalthi baba ungaqala uye ekhaya uyokhuluma nomama umama mesimbiza ngoba uthe ukhona ngaphakathi mesimbiza umama ethi akasidingi lana thina sokwenza kanjani. Hayi benginovala lokungena kwakuyena nje kuyonqonqa. Kufanele amacingwane into ayenza iphathisa ngamahloni umdala. Ngeke ukuthi ngathi uholile ingane ungasengeli lutho kona ezifundayo ke manje ngoJanuary nazo lutho umama ubonisa ukwenza njalo. Hayi inkinga ngampela ingakho nami sengishaya ngaphakathi kuyishaya ngaphakathi okwenza manje ngicela ukubuza ke ningathiwa umama uthola ukuthi khona ikhehle limdidisayo ungaphatheka kanjani? Awu ngaphatheka kabi ngoba phela ngalobo walobola ikhehla lilobola wena nje wadulapha eNanda bongacabanga ukuthi khona umuntu omshiya endlini wamlobola wamsusa ku udideka nje semhlabeni naye phela umama ngani uzobe didekile baba. Angeke adideke ngomnengane zami nawe anganengane zakhe yamazi futhi uyiphethe kahle wena uziphethe kahle. Mina ngibe nephutha cha iphutha lenzena nokubani naye ngenzeka iphutha kuyena. Kodwa nje iphutha mina ngizoxolisa ufuna ubona yena ngixolise kuyena Kusho singalindana kuyena iphutha. Singalindena kuyena iphutha makwenzeka ungamxolela mawukuthi ulingekile njenganawe futhi ngoba mina ngibe yinje impela mina. Futhi la yena uhlele endlini ngabe nje ahlale elambile endlini engakwazi ukudla kukhona ikhehle elikho bengalishada naye ikhehle athubulathi lebhanti bese njalo sengamxolela kulo usamthanda kodwa lo mama ukhuluma manje kakhulu kusami le ntombi yangididisa hawu yangididisa lento bemhlophe imhlophe futhi yayibona hayi acingwane ingakanani lengane hawu sekuncanyana lokhu no 45 45 years sekuncane ngikanenditazi yami engizala yakhe nitholana kuphi ubaba uyaphuza yini? Ngiyaphuza phela ngiziqhabu kancane ekhambeni lapho saphuma lapha ku December nathi sabona amangane lapha bahlala lapha sihlala khona adideka khona le tafuleni. Nitholana kuphi ngaphela eNanda? Bhathawethu khona noBhathawethu lapha eThekwini ethi phela ngisebenzela khona lapha ngibamba amatoko khona sihlale khona. Wazi kanjani babuphathawethu ngaphela angazi nami ngezwe ngabantu phela kuthiwa kuyaphuza indawo ukuphuza waya ngizwa sekubhaliwe la Bhathawethu siyakhanya ke manje sibhaliwe ke manje sekusebusuku angisakwazi ngokubuya kanjani ekhaya ngihamba nayo into uyithola khona le Bhathawethu khona la ngahlala ke futhi nayo ke phela ine room imake yona iphuza lapha ngaphela ngizokuthola yayiphuza na hayi so kuyathengisa phela lapha hayi ayiphuza ne ayithengisa engathengisa hayi engathengisa ingakho ngibuyile ngithi angize kumama nje ngizopholisa manje uma ucabanga ke umama lento uzoyithatha kanjani ke sibuyele eqinisweni ke baba? Angicabanga ukuthi umama uyakholwa umama okholwayo isikhathi esiningi nje ake sekushiya ukukholwa ake sekushiya nje ukukholwa wena omaziyo umuntu wakho ukuthi unjani mase edinike unjani? Uyena adini impela nempami ngakhulu kodwa ngingabekezela phela ngoba mina nginesona mina ngingasona hayi into engiyithanda kuwena baba umchuno awunayo impakamo uyalibona iphutha elenzile ukuthi hayi wenza iphutha impela ikhona mina ngizozehlisa kuyena ngizozehlisa kuyena itoho kodwa usaqhubeka nalo hayi phela sengimile la phela lapho phela ngoba ngadaka utshwalo lapha angilada lapha liyaphela phela itoho ngathi ngibuyele ngithathe 18 January asekho soke sizame kwamchuno sizama umfana sibizele lokhu njani asibizele umama ke simuze ukuthi uzosamukela nilekhaya futhi mengasamukeli baba akukho esingakwenza. Hawu osami kodwa ngiguqa phansi la ngedolo hawu ndodana ngaguqa phansi la ngedolo ngendlela ngimthanda ngayo lo mama hawu Nkosi yami cha phela ngani yakhe lapha ngibampela yabeli uhambile nje baba umchuno wena wayale koNanda lo ongazi khona mengakuthatha manje ngithi asambise lapho ngafuna ukukhomba lapho khona ngombe nje ukho angizaboni ukwakhanje ebusuku manje mina ibe nenze njani nihlala lapha mina sihlala phela imali bikhona ibekudlula imali
niphuze endlini noma niphuzele emathaveni? Hayi bahamba abantu ingane zithumele kuhlale la. Lo mama bengibambe kabi. Hayi bengibambe kakhulu. Angifuni ukuthi Ingane ezincane phela lezi nibadala nina impatho le nje yesimanje. indoda phela iyavuka naye mayithola umncane. Noma ikhethe kodwa iyavuka ithi uqina kancane. Hayi kodwa phela amandla wasafana. Sakhathana nesalwa zethu sakhala umthuthu zawu ngidolo la. Ubuhlungu hayi bo. Yatshela ubuhlungu nyawo. Asazi umuntu. Awusoza ngikhathele. Awukade nyokamanzi. Awu laleke nawo. Kanti la bekubuswa. Ala bekubuswa lapha. Yonke into kwenziwa yonke. Yatshela wena yonke into. Usho kanje? Hayi bo. Kuyabuswa la. Hayi ngani ikhambane lethi siyahle. Swabo pa. Yapa. Yonke le. Ekuseni uzwa ngamaqanda. Amaqanda yonke into amabhokisi yonke ibhorosi. Hayi. Ngibusile angifuni ukukhohlisa. Kodwa egcineni ingasekho angithi ngayi ngikhumbula yini. Ngikhumbulile. Ayi kona kunjalo. Hayi bamacingwana akezizama ukuthi sibize umama baba. Ke sibone ukuthi uzoyithatha kanjani lenkulumo umfikela nayo. Hayi ngathi ngayithatha. Enzokuthanda ukukhuluma kubaba umama. Amanga baba ayacasula. Cela ukhuluma iqiniso ube nje iqiniso nje nami. Mhlawumbe umama uzokuzwela ngingazi ukuthi umuntu kanjani wena omaziyo. Wena omazi ukuthi umuntu wakho usinto wakho. Awunolaka yena, awunolaka ngiyama. Awunolaka impela. Hayi. Ngiyabonga. Babukele emakhaya. Canthi nyazweli bamacingwane. Into engiyithanda kuyena ukhuluma iqiniso bandla lokho ishona ngapha nangapha. Ukhuluma iqiniso ukuthi wathathwa ingane. Yamisa le konanda la ngazikhona. Mengimbuza usezokwazi ukukhomba lapho. Ngeke asawazana nokukhomba. Shuthi wasanganiswe imali, wabona izingane azithola leko Butterworth. iButterworth bengiyazi ukuthi iyathengisa ke mina abazalwane. Bengingazi ukuthi kubuye kutholakale izingane ezobe zikuthatha uhambe nazo uye nazo emakubo. So sawucela ukulanda umama ubamacingwana akalandisa umama ukuthi uhaye ehambe ngoDisemba nebonus njobe sebuya manje. Ningabaleki babukele emakhaya siyabuya manje. Babukele emakhaya usefikile umama. Noma ke wathi uqinisa ikhanda bandla kodwa ngimsoli kufanele aqinise ikhanda. Usefikile umama ngizothanda ukuthi abingelele ababukeli azichaze ukuthi umabani. Uyamazi nobaba oseduze kwangenzeka ukuthi mhlambe ubaba uyaqhasta akamazi. Sekhona ubugebengu sebubuningi ubugebengu lemhlabeni ngenzeka nalokho. Mama unjani? Ngiyaphila njani baba? Ngikhona ma. Yebo. Ubonga wamkhize lo ma. Ngaphansi kwesibane media sibhalele ubaba umchunu. Wathi ucela sizomsholezela la kuwena, ucela simpheleza azoshweleza. Uneyinkinga azenzile ngoDisemba. Ngicela uyichaze ke ma ukuthi umabani. Mase ungiphendula ukuthi yamazi nobaba lesihamba naye. Lo khuluma nginibingelele balaleli. Okhulumayo umama lo uMashange kodwa uMsesimchunu. Ubaba lo ubaba wakithi lo. Lo baba lo uhambile la nginichazele nje isimo sakhe. Uhambile la kuDisemba la ekhaya. Suthi ngekhathi zobumnandi bebonasile ubaba lo. La isebenza khona. Semese bonasile salinda phela ukuthi ubaba uzobuya abuyele ekhaya nemali ukuthi kuzothengelwa ingane ukudla kwaKhisimusi, ingubo yonke into. Salinda ubaba lutho uqhamuka ukuthi ezekhaya ubaba. Wahlala la ihlala khona singamazi ukuthi uhleliphi la ihleli khona. Simlindele ukuthi uyangena lutho ubaba ukufika ekhaya. Akangeni ubaba ingane zilindele phela ukuthi ubaba uthe uzoyithengela ingubo kaKhisimusi. Hayi salinda ubaba akafika ubaba simazi ukuthi ukuphi. Sonke lesikhathi sihleli ingane zilambile azidli lutho sesiloke simunca izandla nje nezingane sibuka izingane zakomakhelwane. Thenje manje ubaba uyaqhamuka manje la iphuma khona singazi ukuthi uphumaphi. Uyabuya imali akayiphethe imali uthi imali ayikho. Ngiyabuza ukuthi ngabe imali ishonephi ngoba phela wahamba emsebenzini ezobuya nebonus. Uthi imali ayikho akazi nayo ukuthi kwenzakaleni. Suthi mina ngiyabona ukuthi imali uyidle nabanye la ekade yidla khona. Ngoba sebona manje ukuthi imali akasenayo sekufanele eze la ekhaya. Kade ingane zilambile. Suthi la ekade khona kade hleli nezintombi. Suthi bebona ukuthi mina mhlawumbe angimfanele ngoba mhlawumbe ubone izintombi ezibovu lapha la ihleli khona. Mina ngoba nangisalukwazi sengigugile ubone ukuthi sena kufanele ahambe odla imali nezingane zami ngisale ngilambile mina nezingane. Suthi ngabona ukuthi hayi ngeke ngize ngikwazi ukumamukela la ekhaya ubaba.
azabuye nemali ezila ekhaya esezoxolisa nala inganeni nala kumina axolise. Ngimdinga exolisile ubaba, ngimdingi nje ezobuya nje elengisa izandla ukuthi eze ekhaya. Ngidinga ukuthi nje azoxolisa isenza senzile, asingiphathanga neze kahle ukukhombisa ukuthi mina ngoba sengimdala sengiyisalukwazi ushuthi ulibele nezintombi ezifresh lapha eyelo ngoba naku mina ngimnyama. Angangenzi nje isilima sazoyixoxa indaba yakhe ubaba, sazoyixoxa nje. Aw uma wami senginokuthuka ke la. Uthi ubaba uke wafika lekhaya wamgxosha. Ubaba ngimgxoshile ubaba. Kodwa ngifuna ukuthi nje sihlale phansi le ndaba sikhulume. Ngithe nje akangangeni la endlini singayikhulumile le ndaba. No ngithi into ukuthi ma kuthina uthi akaza afike. Uyaqala nje ukufika nje ubefika nathi namhlanje. Hayi ubaba ufikile ngamgxosha kodwa ngathi ngeke azangena akahlala eminyango la. Ngeke akwazi ukungena la endlini. Kufanele akhulume iqiniso kuqala ukuthi uphumaphi. Angangeni nje la endlini akahlale la eminyango. Azangitshela iqiniso ukuthi uphumaphi. Efonini ke manje ngoba phela ngicantsi ifoni unayo kancane uthola umuntu ongenayo ifoni manje. Efonini benimthola noma beningamtholi? Eqinisweni nje besingamtholi ubaba. Shuthi nje since ahamba nje ucingo belingasangeni. Asimtholi ku WhatsApp, asimtholi kuma calls, asesididekile nathi ukuthi manje kwenzakaleni kuyena. Kodwa usuthi la ekhona usebumnandini bekuvela ukuthi usebumnandini la ekhona. Akukufikelanga ukuthi uhambe umreport mhlawumbe emaphoyiseni ukuthi ulahlekelwe umuntu awumazi ukephi akatholakala futhi nasengcingweni. Hayi usuthi bengingakangifikeli lokho ukuthi ngemaphoyiseni bese ngilindile ukuthi njoba nje kulezi insuku ngihambe ngemaphoyiseni manje ngoba sengiyabona isikhathi ukuthi sesesiduba engabuyi ngoba bengitshela ukuthi mhlawumbe usemajointini nabanye. Kodwa manje bese ngicabanga ukuthi ubaba ngihambe ngiyomreport emaphoyiseni ukuthi uhambile akabuyi. Imake ma ngeke phela ukuthi umuntu angahamba ngoDisemba kuze kube manje bengingamreport. Yinto vela ijwayele ukuyenza le noma beqala ukuyenza. Ubaba ujwayele ukuhamba ahamba ngabuyi. Kodwa akusuthi bese ngithi ngizoya emaphoyiseni manje kuyomreporta ngoba ayisehambe kakhulu kulesikhathi. Into ebedalisa ungamreport vele into ayijwayele ukuyenza vele. Yebo into ajwayele ukuyenza ahambe abuye ahamba abuye. Okay ma. Bamacingwane. Yebo. Nangu mama ethi uthe kuthina uyaqala ukufika lekhaya. Umama kodwa uthi soke wafika waxoxa. Hayi umama ukhuluma iphupho. Angaze ngifike ngoba ngilandele imida ke ngenze ukuthi ngimbone ngikwazi ukungena la ekhaya. Ngenzela lokho ukuthi bese kunamahloni ukuthi ngifike nje ngiyifikele mina. Ngoba ngimazi uzokwenza ngoba umuntu onolaka kuyashala umama. Hayi ndabuka. Ngiyibona ingane zami nakazange ngishaya kodwa ingane ayiphelayo. Cha ingane phela vele iyashawa manje umuntu usa kanje baba sengathi nawe mhlawumbe ukubambe ngenduku kancane. Ngeke ngibambe ngenduku ngakulula phela into. Into ayibajwa ngeke. Okay baba. Nangu mama baba ngisacela ukunikeza ithuba ukuzikhulumela naye. Njenganesoni ukuzithule phansi kwakhe uze ukuthi uthini ngoba naye uthi akakwazi bo ukuphi yini athi dathi ungabuyi. Hayi mama. Ngoba sengikhona nje la phambi kwakho. Namba abantu bacela bafike kumina ngihambe nabo ngingene ngoba nginamahloni ukungena egcekeni la ekhaya. Kodwa kuwumuzi wami kodwa nginamahloni ngoba ngento engiyenzile nje ngisono lenze into enkulu. Ngokudideka emhlabeni ngiyadideka. Ngeke uthi uhamba kahle ngisho ngoba ikholo kodwa uyadideka egcineni kwala udideka khona lahleke ekholweni ngamthuyi ikhona. Nami ngadidwa intombi ke mama ngahamba kanemali khona futhi nini ngakhohlwa yonke kusemuva konke mase kuphele sengiyabona ukuthi angibuye ngoba ikhaya lona khaya la malike ikhaya la ngaphandle kwalo kuwena ngicela uxolo manje ngiyazi ngonile ngiyakwazi lokungonile kodwa ngicela uxolo kuwena nonginika uxolo lakho sengizosebenza futhi ngizobabo right ekhaya iloko ngishoyo ngicela Ngikuthembe kanjani mina babo ekhaya kulento ozenzayo ngikuthembe kanjani ukuthi ngeke uphinde uyenze. Ngiphela inyanga nje zibe mbili zibe ntathu yimina ngisho sengiyekile lokho. Akulula ukuthi ngikuthembe manje ngendlela owenza ngayo nje akuselula ukuthi ngikuthembe. Sihlale silambile thina la ekhaya uhambe nezintombi ube wazi ukuthi silambile thina la ekhaya. Ngifundisa izingane mina la ekhaya ngenza yonke into la ekhaya ngikuthembe kanjani mina.
Ngingoba uyazi ukuthi uzogijima uyolanda imedia laphayana khona izokuxolisela. Ubuthunywe yiyona ukuthi wenze lento lo yenzile. Benginamahloni ukuthi ngize ngenza ngoba kuzobe ngathi manje angazi sengizokwenza uma uvuka ngolaka manje sekuyaliwa yonke lento kanti umuntu ongakwazi nokulwa umuntu ohloniphayo. Uphinde ubonana nale ntombi yakho-ke ngenze njani mina? Ngoba kuyahlonipha. Ngenze njani mina? Usuthi kufanele ngivuse isibhaxu-ke into engizoyenza. Ngiyakhona-ke manje. Usuthi nje kufanele ngishaye umuntu nje kuphela into engayenza. Ngubekela endlini ngishaya endlini la. Ngeke ngikwazi ngoba iwona ozodala ukuthi uphume la endlini uzuze uyofika la kade ukhona esingakwazi ukuthi uyephi ney'ngane. Hawu ngikolele mama. Uyoyileka nini leli jiki lakho liphuzayo? Hawu ngizozama. Uzobiyeka nini lokutshala ngoba phela ibona lobo bona izinto. Hawu ngizozama. Uzobona iy'ntombi ey'bovu nje ongishiyela ney'ngane. Ngithi lobutshalo lobo obuphuzayo. Ngenze njani-ke mina? Ngenze njani? Cela uxolo kuwena. Uyaxolisa nje kuphela. Kulula ukuthi ngiyaxolisa. Inhliziyo yakho yehlisa. Ukube bekuyimina-ke ngenza lento-ke, kube bekuyimina ngenza lento ubuzokwenza njani? Ubaba wengane manje kwenzeke njengoba kwenzeke. Ukube ufike la ekhaya-ke sekukhona omunye ubaba ubuzokwenza njani? Wona phela ubuhambile ey'ntombini. Udinwa kakhulu-ke lapho bekuzoba wena unecala belapha nizodinwa. Udinwa yini ngoba sizobe senza into efanayo nje? Ayilobolanga phela indoda ngalobola la ekhaya. Phela angithi nawe uyaphuma uyahamba la ekhaya ushuthi nami kufanele ngiphume ngihambe. Suyobona ngey'nkomo-ke nami sengilotsholiwe seyibuya iy'nkomo zakho. Inkinga nje nami report ekhaya. Ngeke kwenzeke phela lokho. Angithi uyazi na ukuthi seku-50-50 phela manje fanele senze into efanayo. Sekubuhlungu manje mase kuzokwenza mina kade kumnandi kwenza wena. Hayi awungicabangeli babo ingane, awungicabangeli nje, awungicabangeli nakancane. Awungicabangeli. Iy'ngane zifunda ziphi isifundo uma wenza kanje? Blazi uney'ngane zabafana usuthi kufanele zenze lento yenzayo. Ngibone kakhulu ngiyazi ngibone kakhulu. Kusafanele ngixolise ngisho ey'nganeni. Kufanele kumele futhi ingane uyithathe uyibeke la uhlale phansi nazo iy'ngane uxolise. Umoya uthanda swami ngikuthanda kakhulu. Hayi simbi lesenzo senzile babo ekhaya. Ngifuna nje ukudlala ngawe, ngifuna ukukukhohlisa wenze kabi. Iy'ngane izofunda ziphi isifundo lana? Awenze njengasekuqaleni nje usukume nje into ethi ngixolile. Kanjani? Kanjani? Ngobani? Ngoba ngithi kenzelani? Suthi kufanele uguqeke la ngibothi uyaxolisa-ke kuyimande engizokunikeza ihagi. Awuguqi impela nkosikazi ayikho into engayo. Ngicela ungithakazeleke, uzisho zonke ithakazelo. Ngaxolisa masha. Masha. Tumakude awu ngaxolisa ma. Ngenza isilimo. Hawu ngaxolisa. Ngelinye ilanga bhasopo. Ngikobile. Ngelinye ilanga nje. Ngikobile. Cela ungibheke kahle, ungibuke kahle. Ungibukisise ukuthi ngimnyama kusho lutho lokho. Ngoba wena usuthanana ney'ntombi ey'bovu. Ezikuthosela amaqanda. Zikuwashele zikanye ngona ngesengigugile ngisakwazi kwenzani. Emhlabeni kuyadideka. Uma umuntu uyadideka. Uma umuntu bana. Phinde kokugcina namhlanje. Kokugcina. Ngci. Batshela imedia la ifikile la. Tshela ukuthi okugcina nje ngci. Ngeke uphinde. Akugcina impela ngenye. Ngoba hamba mina ngishiye lo muzi nale y'ngane zakho ngikushiya usale uyibonela mina. Akhona amakhehla nami engingawathola afana nami. Manje njengengane yami njalo sekuqaleni athi akhona amakhehla nami engafitha kuwona. ngizophatha kahle ngempela futhi hayi Ungayitsheli ukuthi wena u-right. Ngiyaxolisa. Cela uxolo. Hayi ungicasulile nje uyangidina. Isikhathi eside kangaka. Uthi sidla nje la ekhaya. Kufanele kube lula nje ukuthi ngicela uxolo nje. Ngikwazi nokukhuluma-ke nje. Ziye kanjani ingane esikoleni? Zizoya. Kanjani ngoba imali ayisekho usasebenzi? Kanjani ngoba usasebenza uhlele ekhaya manje ubona ukuthi ufanele ubuye uze silimeni ngoba nake imali ingasekho? Sozama mama. Sozama. Phinde nje phinde ngikubone. Angisona isilima mina. Ngiyabuzwa mama. Sokuma phela mama. Ngiyaxolisa, ngiyaxolela. Manje baba. Kwehlele phansi ngifuna ukukubuza nami imibuzo nemibala. Bamacingwane. Yebo. Njengoba ithi umama safa ukhulume nezingane zakho. Ngiyanibona senixolelene okay it's fine. Yebo. Okay. Ezokubuza ke ingane yomfana baba ubukuphi? Bo wenzani lo bukhona? Ngizoyitshela iqiniso ingane yami ngoba umama Uzothini baba? Iliphi iqiniso likhiphe ingane? Uzosho ukuthi ngithathwe intombi mfana wami. Akukho kunye ngithathwe intombi. Na usazodideka mfana. Akungithathe izingane yakho baba. Okay baba bowuthathwe intombi. Yebo. Isiphi isifundo thina osifundisa sona njenganomuntu omdala isiyengane zakho? Kusho ukuthi nathi lokho kwenza ufasi kwenze mase sibe sinabafazi. Ngeke ngikwenze kodwa ngadideka. Udideka. Nathi kusho ukuthi fast didek. Ngingadideki ngiyafunda indlela ethi uyifunda
kulo nephutha ekuqaleni funda kuyena lokho okwenzayo baba ungakwenza lokho okwenzayo kwenza ngoba nakho uma wazi ukuthi vele unenhliziyo enhle uzokuxolela ngiyamazi uma kompela hayi ngiyamhlonipha kakhulu hlonipha kakhulu ubungeke ukudideka kwaleso ubungeke ukwenze baba lokho okwenzile uwazi ukuthi umama akanjengana leli muntu oyena futhi okwenzile ukwenze ngoba vele wazi ukuthi hayi isilima sami lesi ngizobuya vele ngifike ngixolise singixolele hayi ngeke akuhambi kanjani lapha ngadideka kule ndawo ungangikuyona indawo uma kuyona uyadideka noma yiphi ingane iyadideka noma umuntu omdala iyadideka nengane uma uyithatha uyise boarding school lapha iyofunda boarding school ifike ithola abangani laba bazinzizi nje yenza zona ithola abangani laba abafundayo iyafunda futhi ukhuluma kahle impela baba ukhuluma ngengane wena usumdala and futhi usuyile empeshenini ngasematohweni umuntu uphenduka ingane masemdala angithi uyabona impungu ukuthi kangakanani manje uphenduka ingane masumdala uphenduka ingane uphenduka ingane ingane encane idlala ngawo kusho ingane ngafika idlale ngawo masumdala nje udlala ingane baba Macingwana kodwa ngiyabona ngathi uzenza icike ekukhulumeni kodwa okwenzile baba akukho mnandi akukho kuhle kube yiphutha impela ngiyavuma lokho kube yiphutha ingakho ngithe angibiza abantu ngibiza umphakathi ngibiza yonke into babone bonke abantu ukuthi kube yiphutha into engenzile enye indoda ingapheli ingakwenzi ifunde kulamaphutha ifunde kwami umuntu ufunda kwamaphutha amanye abantu hayi ngiyakuzwa Mchunu ngiyakuzwa Nqulunga umama nje angixolele impela angixolele ngizomphatha kahle ke manje sukela namhlanje namhlanje ngimphatha kahle namhlanje uma ngabe kwenzeka baba uphinde into oyenzile angiboni ukuthi ngingaphindeka hayi angiboni hayi angiboni lapha ePhathawethi kodwa usazophindela ngeke ngiphinde futhi ngibeke nakho umama sengizozama ukuthi athenge into yami angizayo ayibekela endlini ngihlale phansi ngibukele i-TV ekhaya akani kwakhala baba kwaveza phela nokuthi umama usegula igugile ubuya khala ngamadolo kanti wena ufuna inkonzo nenkonzo kumama ngathi siyashoda shoda ngizophela ngizayibekezelela yona lokho kodwa ngeke ngavumi naye mayengithanda cha uyakuthanda baba amadolo asuke hayi ukuthi asuke ngavumi asuke evuma amadolo ukhathala nje kwabo la bakhathala la amahlala khona amahlala khona okay mhlambe baba egengeni engangawe ebukela lolu hlelo esenza lesenzo senzayo mhlambe ungayiluleka uthini emakhaya ezisabukela wena kade wenza lento nayo esaqhubeka isayenza ngamluleka uthini esekhaya ubaba ongangawenza lento oyenzayo ngasho mina ubaba osekhaya manje owenza lokhu engiqhamuka kona manje ngiyabonga nje ukuthi unkosikazi mina ungixolele angazi kulowo mndeni ngenzekani makuzokwenzeka kodwa angakwenzi lokho omunye umuntu angakwenzi into engiyenzile iyabheda iyisono kodwa ngenxa yokudideka ne-influence futhi phela kuyaphuzwa kusuke kuphuzwa la ngidekeke nawo ukuthi umuntu wenza into vele umakoti akayenzi ekhaya yabona khona izinto ey'njalo ukuthi umakoti into angayenzi ekhaya lo uyayenza bethi uhamba nayo mhlawumbe umakoti nasekhaya ngisho iplate selethwa ingane namafinyini angithi kuwena ubaba lokho ulethela nge-tray ukufikela wena i-tray kubekwa i-tray udle kahle kulethwa amanzi uphuze amanzi mhlawumbe ekhaya kusenzeki lokho noma kuthiwa kusenzeki ubaba ngithi mina akakulungise ekhaya uma kuthiwa kwenzekile lokho kwenzeke into ayifuna ukuyenza atshela umakoti ayenze into afuna ukuyenza komunye umuntu akayenze nakumakoti angaphumeli ngaphandle angaphumeli ngaphandle angaphumeli ngaphandle hayi mina ngiyakubongela baba Mchunu ngoba kube ile genge yethu manje thina sithathayo hayi bongeke usabuyela bongeke usabuyela mama Mchunu yebo baba ngiyabonga mawami ngiyabonga isenzo senzile noma ngingaqhuquzeli ukuthi kuhle okwenzile no akwenzile kuhle kodwa bengakulindele nangendlela ovume ngayo bengakulindele bengithi mhlambe uzozokuthi mhlambe kumshikilisa ubaba ngendlela akuphathe kabi ngayo ngeke ukuthi umuntu ngoDisemba zonke izingane soyilindele izinto ezintsha zaKhisimusi zonke izingane soyilindele ukuthi izodla kahle ngoKhisimusi wena ngeke uthi usuthola imali emsebenzini usuyabaleka usuyabuya usenamali lezi ngane njalo kuJanuary thengelwa ima uniform ukuthi zibuyele esikoleni
but okwenzile mawami ngiyabonga, but angikugqugquzeli ukuthi kuqhubeke kwenzeke ukuthi mhlawumbe mephinde buya futhi umxolele cha. Kodwa nje okwenzile mawami ngiyabonga, ngibonga kakhulu. Angathi ningakwazi ukuhlala phansi nobaba nikwazi ukuthi niluleke nezingane ngendlela zingathathi isenzo sika baba ziqhubeke naso ngoba isenzo sika baba asikho sihle. Yebo, hayi ngiyabonga nami. Kona phela ukuthi-ke ngibe ngehlisa nje ulaka ngakhumbula iy'yalo zabazali ukuthi indoda phela uyithethisi kakhulu ngoba ijikisa iphuma isikushiya futhi ekhaya ngenxa yokuthetha. Uyangazi ukuthi nginolaka, ngiyabhoka nje ngempela. Uyangazi nje. Shuthi-ke nani uthando phela ukuthi ngoba ngisamthanda ngibe ngacabanga lokho ukuthi hey mase ngithetha kakhulu ngalolu hlobo lolu uzomana ngishiya thayo shuthi ngisakulisa sibutubutu Samuel ubhoni wami yabo lona. Kodwa nje isenza senzile nje angisithandanga nje kwangempela ngoba manje iy'ngane phela njengoba zikhona la zalethwa yithini emhlabeni manje nami sezoyibalekela iy'ngane ayikho right lento ayenzayo ubaba. Kodwa nje ngifuna ukuthi angaphinde ngelanga ngeke ngize ngimxolele, angacabanga ukuthi njengobenza nje enzile nje ngomxolela, ngeke ngize ngimxolele okokuqala okugcina namhlanje, angaphinde nje ayenze lento ayenzile ubaba. Hayi ngiyabonga kakhulu mawami. Baba Ngqulunga, Yebo. sacela uvalelise before uvalelise kubabukeli ngicela uqala ubonge mawukuthi isibani media sikusizile. Mawukuthi futhi asikusizanga ngeke thina mina ngeke sidine ukuthi awubonganga. Mawukuthi asikusizanga isibani media. So ngicela uwenze mhlambe okuphathe kahle noma ungakuphathanga kahle ngicela ukukhiphe for okwenziwe isibani media mase siyavalelisa baba. Hayi ngicabanga ukuthi mina ngasibonga nje isibali media ngoba nangu umakoti ukhuluma kahle futhi uyangixolela nabantu babone yabo ukuthi ngiphumele ubala nje yonke into yami ngiphumele ubala ngayisho amaphutha abonke manje ngiwazama ukuthi angixolele hayi benze kahle isibali media ngisilande ngoba vele ngifuna ngisizakala sobona ikhambe mhlawumbe ngelilanga ngiyosibiza futhi ngithi aseku-right ekhaya yonke into ihamba kahle manje akholula Cha phela noma mhlawumbe uginqe kwebhasana noma ikhombi la ikhwantamu usibize noma ngithosa amaqanjana nje ngibize ngizozali ngizoshaya babukela emakhaya. Siyabonga, ngithanda ukubonga nomama umama walekhaya indlela yabandla asiphathe ngayo akasilisanga kade ngenayo information ukuthi siyeza siyisibani media nobaba indlela amhlungumeze ngayo babukele emakhaya ukuthi khona ubaba wenza lesenze senziwe ubaba umchunu ngicela siyeke asihle uyamhlukumeza kakhulu umama umhlukumeza kakhulu angani umthatha advantage ukuthi mhlawumbe ulungile noma umthatha advantage yani. So baba umchunu usenezingane ezikhulile isiphi isifundo sizothulwa izingane kumchunu ngalento ayenzayo ngoba naso stage inzokuthi ngabe fazi thatha abafazi isiphi isifundo ezosithatha. Ubonga lokho amkhize bafowethu ngiyamthanda kakhulu. Ngiyabonga. Wozothatha yakhe makoti wozothatha yakhe mina manje segcineni manje sisibonge isibali media ukuthi hayi sisize kakhulu. Yebo, siyabonga.